Yeke isibindi salomama walaxazwa indoda nabantwana ababili bengamawele. Lo mama wayevuka ekseni eguqe ngamadola abantwana besalele ethi inkosi kuphinde nalamuhla okwenza izolo lapho usiphi isinkwa sokulala sibamba umoya nabantwana. Ngani wayethi sathandaza likhala elilodwa unqamuka umthandazo zehle nezinyembezi kulo mama. Liyakhala nethumbu lo mama wayevuka ekseni ebeletha amawele akhe womfana emhlanje owentombazane esifuba. Lo mama wayevuka ekseni wayethi noma Nkosi ngila kodwa wena uyazi owomfana emhlanje owentombazane esifuba. Ngani wayekhwele ebhasini nephakethe likwasido yolidayisa erenki. Ngani ababe nomzwelo babemzwela kwabasenonembeza babelibona usizi lomuntu wesifazane okhokhisiwe maqede kwafezwa inhloso ngaye maqede walaxazwa. Ngani inyembezi zakhe babezesula ngoba ubekwazi ukubuya nephepha lempuphu athenge nethini labantwana umuntu wesifazane onesibindi. Umthandazo walo mama wawuthi inkosi izono zami usungazehliseli phezulu kwabantwana abanacala. Izinkinga zakulomuzi mazingahaqile abantwana bami. Bakhusele sami isandla sintekenteke bakhulise inkosi. Bakhula abantwana bafunde nalapho lo mama esethola ukuthi unesifo sikashukela elele phansi esibhedlela bekhala abantwana. Mama uzungasishiyi. Wayethi bantu bami noma ngidlula kulomhlaba kepha nize ningayikhohlwa imizamo yami. Ubaba wenu mhla ebuya nize nimthethelele ngokuba akakwazi akakwenzayo nkosikazi onesibindi. Namuhla uNkulunkulu abantwana ubathwalile nesidwiki siyamkhipha wentombazana useyemzini ngokomsebenzi ungudokotela womfana ungisomabhizinisi ohlonishwayo endaweni. UNkulunkulu sewawuphendula umthandazo walabantwana. Lo mama akafanga usewugogo khona abazukulu uphumule esithabathabeni somuzi abamakhela wona bebonga imizamo yakhe. Izothi nje ngephakethe likaSwift uyaphuma ummeli ngomthandazo uyaphuma usomabhizinisi.